Ebukhosini basenza bekhuluma esigodini sasenza bekhuluma. Uzenjalo obingelelayo ngolomfezwa ngalikamama uZipho Zonke. Mfowethu khoma sabantu abawuluhlu nomlwandla kunanyashelela mhabulangwe kuyabila khumala. Dawo yangiphosa yangisheshisa impofukazana. Isibhamu esiqhumukako saqhuma sabashisa abasengwavuma umfula ungeniseka ukuthi umfula engenisa ehlela ngenisa wenyukela khumalo. Lapha ke kukwakhumalo ekuthuleni isibongo sihlangene ngomkhehlo kadadewethu ukhulekile khumalo ekhehlwa umkhonyana wakhe wakwangena umsa wakhe ngene. Sicela ukuthi konke kuhambe kahle kuze kube sekugcineni njengoba nje nomdala esihloniphile libalele nasebukhweni bezinja ligeze ngencokaza. Hayi sibona ukuthi konke kuyohamba kahle nesekufisayo kuhambe kahle kuze kube sekuphelile.